Namukele kuyona ke i-channel nganisa ukuthi uma umusha ngicela ungakhohlwa ke ukusubscribe lana ke sokuthintela nje kafushane udaba osekube isikhathi eside noma ke iminyaka eminingana khona ludinga idwa lapha ke udaba lakhe ke uSenzo Meyiwa nokuthi ke ngabe kwenzakalani ngempela kuthiwa ke lapha ke ngoba izindaba lapha ke wakhokha ke u45,000 uKheli Khumalo ukuze ke kubulawe ke uMeyiwa kusho yena ke umphenyi ngesikhathi ke salo ke leli cala uKheli Khumalo ke wakhokha isamba sika 45,000 ukuthi ke kubulawe oyengunozinti ke webafana futhi kabe ngunozinti wayo ke iOrlando Pirates lapha ke uSenzo Meyiwa. Lokho ke kuveze umphenyi omkhulu kuleli cala ke uBrigadier Bongani Gininda ke ngesikhathi ke kuqulwa lona ke icala noma ke kuqhubeka nokuphekwa ngemibuzo ummeli ke uAdvocate Sipho Ramos Sephele. uGininda ke uthe lolu lwazi ummangalelo ke wesibili umnumzane ke Bongani Ntanzi waluveza ke lapha ke ngesikhathi egonyuluka ke ezitatimendeni ke ezimbili ke ezenza ke emva kokuboshwa ke kwakhe. Phakathi ke kwazo kukhona ke asenza estation ke samaphoyisa kanti ke esinye wasenza ke enkantolo ke yamanje yakhona ke Boksburg. Ukucaphuna nje kafushane lapha ke uyena ke uGininda uthi ke kuzo zombili izitatimende azenza kubalulwa ke ngisho ke imali eyakhokhwa ke emva kokudutshulwa ke kukamufi ke isiphelele ke yaba u45,000 owafakwa ke izigaba ke ezimbili kusho yena ke uGininda. Kisa ke lapha ke amaphuzu kaRamasopele obetshela ke ukuthi ke uNtanzi uzokhipha ke noma ke uzokukhipha ukuthi ke uyazana ke noKheli Khumalo kanjalo netulo ke elalihlanganiswa ke ukuze kubulawe yena ke lapha ke uMeyiwa. uRamasopele ke uqhubeke nokuhlohla amaphuzu ke akhe ke kuGininda ethi ke ummangalelo wesibili uzokuphika ukuthi ke waye nolwazi ke ngetulo lokubulawa kwakhe uSenzo Meyiwa. Lapha ke ubebuye ke lapha ke eseke ufakazi ke bakhe ngezitatimende ke zabanye ke ofakazi abakhona lapha ke ecaleni ezininda ke abona ke abasolwa kuzona ke kukhona ke esimka call Lambertus Stein umnumzane ke lapha ke Makhosonke Buthelezi Constable Sizwe Zungu nabanye sekufike emaphethelweni ke ukuphekwa ngemibuzo ke kukaGininda uRamasipele ubeke inkulumo eshubile ke kakhulu Apex kuyena ke uAdvocate Charles Mnisi ongumeli ke kaMmangalelwa wesithathu uMthobisi Mncube okunguye ke osezomhlonipha noma ke osezomhloma ngayo ke imibuzo. Uqhubeka ngenza ukuthi nalolu daba uqhube wathi yena akakaze ke akukhombise ke ukudelela ke kuAdvocate Mnisi. Icala ke lizoqhubeka ngawo ke uLwesibili lo wakusasa. Ngenza ukuthi ngiyocela ukungakhohlwa ukusubscribe and ucomment bafuthu ukuthi ke ngabe nina nibona ngempela impumelelo kule case isazoba khona noma mhlambe ke sekuchithwa nje kwesikhathi okanye zonke lezi zinto ke ezibalulwa la kuyona ke lesi statement noma ngizothi ke kuona lama reports esiwatholayo nje kamuva ngabe ke ngempela kungalida yini ekutheneni ke ugcine ke kwenzakalile ke ubulungiswa ngakwifamily kaMeyiwa. Please beka umbono wakho la ku section ngezansi ungakhohlwa ukulike uphinde usubscribe kuyona ke i-channel. Danko.